Siphinde-ke futhi namhlanje sibhekele yokulanda abantu abadala. Seniwakhile umuzi omusha, nawenza ngendlela enenza ngayo. Yaba khona nendlu ezongena abantu abadala njengoba nje umuzi wakhe indlela obeka ngakhona njalo njalo. Senifuna ukuyobathatha-ke manje enqubeni abantu abadala. Uma ngabe senifuna ukuthatha abantu abadala enqubeni, kudingakala ukuthi zibe ntathu iy'mbuzi zokuphatha lowo msebenzi wonke. Kumele-ke yokuqala imbuzi ezofika ibulawe emanxiweni idliwele khona noma kuthiwa indonga ayisekho. Kuhlale kubonakala abantu besebelanda abantu abadala befike bebase lapha neshatho sesasala iziza zodwa ayisekho indonga, akusho lutho oba vele idliwe ipheka ngalolo suku, idliwe ngalolo suku noma ngalawo ma-hour ngoba kusazothathwa bona abantu abadala bese beyanyuswa noma bese beyahanjwa noma bethiwe kuyehlwa noma kuthiwa kiwaphi. Okay-ke, lapho uyadingakala-ke futhi umthandazi noma lo msebenzi uzowuphethwe umndeni ngoba phela ihlahla zoliphethe wasemndenini. Umthandazi ukusefa ukuthi-ke abekho abantu abasalayo kuleli nxiwe elisho kuyiwa kulona, akekho nogolozayo mhlawumbe odinga inhlambuluko ethizeni, ngoba ngisho sekufika esangweni kuzofuneke lapha esangweni abahlambulule umthandazi bese kuyima bengena emzini omusha, bese kuba nembuzi yokubamukela. Khumbula-ke kube nembuzi yokuthi ibasuse enxiweni okumele ibulawe idliwele khona. Ababikelwa ngayo ukuthi siyanisusa njengamanje, sihamba siyonikhombisa ikhaya elisha, hlala umndeni uthi wathale enxiweni, kuphekwe kwenziwe yonke into, idliwe lowo mbuzi. Bese kuyahanjwa-ke, sekuyiwa-ke manje emzini omusha, sebezofika esangweni bese bahlambulula umthandazo. Ngeke lonto yenziwe umuntu ongayena umthandazi. Ingakho ngithi eminye imicimbi singakwazi ukuyiphatha sodwa, kodwa khona iphoqayo, khona eminye imicimbi ephoqa yona ukuthi kube nomthandazi. Isuke nje iphoqa automatically ukuthi makabe khona umuntu oyisayoni, makabe khona umuntu omthandazi ozobheka nje lento ukuthi ihamba kanjani. Noma bethiwe isayoni noma bethiwe iNazaretha, akabe khona kodwa. Ngakho-ke uma ukuthi senifike esangweni sebefike bayahlanjululwa bese befakwe ekhaya bayamukelwa. Uma bemukelwe ekhaya bamukelwa ngembuzi. Okay, uma bemukelwa ngembuzi ekhaya sebengenile-ke manje ekhaya labo, bazokhala ngokoma, bekhale ngendlala. Khona le mbuzi yesithathu-ke manje ukubanika isithebe sayo ukuthi hayi cha, nakhu-ke okungokwenu, nakho-ke manje okungokwenu kulo muzi omusha, cha jabulani la noma akubuswe-ke lana nambusi bani bani. Ibalulekile leya mbuzi yesithebe yesithathu. Angikuphinde, eyokuqala ibathatha enxiweni, ibulawela khona, idliwele khona, bese besuswa ngehlahla njalo, ngehlahla bese balethwa ekhaya. Manje uma kufika esangweni bahlanjululwa ngamakhwibi bese beba nembuzi yokwamukelwa kulowo muzi omusha, bese beyangena. Bese kuba khona imbuzi yesithathu. Angeke-ke kukwazi ukwenza ngey'nkukhu. Khona abahleze bengibuza, abekho abantu abadala abalanda ngey'nkukhu. Uma kuwukuthi amandla ningabi nawo, niye nilinde nize niwathole. Uma kuvele i-complaint awo lokhu nahlala ngala abantu abadala basele bodwa enxiweni, niye nicele nisho ukuthi cha, siyanxusa Nkosi yami ukuthi size sithole amandla, sikhohliwe udaba lwakhona, sizonilanda ngoba abanye basuke beshawa amandla. Awukwazi ukuthatha inkukhu ulande ngayo idalwa, uphinde uzomukela ngayo, uphinde uzobangenisa ngayo, amikala uphinde futhi uzowenza isithebe ngayo inkukhu. Angeke kuze kukwazi ukwenzeka. Kuba nje ziyimbuzi
Angithandi-ke umuntu ezobuza isizathu athi yini iy'nkukhu zingakwazi ukwenza ngoba phela ney'nkukhu zinayo inyongo noma injani. Cha, kuba nje yimbuzi, lokho kwasukela kudala, yimbuzi okulandwa ngayo. Asiyeke lento yokufuna iy'zathu, hhayi kube yihlahla elilanda abantu abadala kwakhetha umlahlankosi. Asiyeke lento yokubuza iy'zathu, iyalimala lento yokubuza iy'zathu, yenza ukuthi ulwazi esililethayo abantu bethi nabo belimukela benobhathi, uyabo? Kungabi sengazi ukuthi manje lento esikhuluma kungazi ukuthi ingamanga noma isiyona, uyabo? Izintatha iy'mbuzi ey'suke nje zizokwazi ukuthi lo msebenzi uwuphathe wonke. Inkukhu ayikhoni ukukwenza lokho. Abantu abadala uma kunenkinga sewuphuma inxiwa lakho bayalandwa entabeni, bayalandwa olwandle. Angazi-ke uma ngabe kuwukuthi nifuna okunye esingakwazi, kodwa uma nifuna leyo kulanda idalwa, imbuzi enxiweni kumele bebikelwe ngayo, idliwe le khona, iphekwe kulelo nxiwa, kodwa akusekho mzindla kusilwa kusho lutho. Inkukhu ayikwazi ukuphatha leyo msebenzi. Iyafana nento ukuthi inkukhu kuthiwa yini ingageza amanxeba kumuntu ngoba vele nembuzi kuzoqitshwa. Cha, akuyona inyongo yenkukhu egeza amanxeba umuntu uma eshonile, imbuzi. Akusiyona nje inkukhu egeza amanxeba umuntu uma eshonile, imbuzi. Uma nikwenza ngenkukhu anikwenzile, shuthi lowo muntu nimfaka nesikhali. Akwamukelekile. Kunemicimbi engeke yamukeleke ngoba kwavunyelwana kokhokho ukuthi iyokwenzeka ngembuzi. Zikhona phela into zokushwela zokubambisa ngekhwibi uthi hayi lokho singabambisa ikhwibi. La sikhuluma ngento ephoqayo. Imbuzi kuyaphoqa noma kanjani. Phoqa ngempela futhi. Lento iyafana nenhlambuluko, uma kuyenenhlambuluko ekhona emndenini ayikwazi ukwenziwa kuthiwa kuphethwe amakhwibi iy'nkukhu. Ngeke. Kudingakala kube khona iy'mbuzi zokuhlala phansi kwenziwe inhlambuluko, kwamukelele ingxoxo ukuthi cha thina siyalwemukela uxolo lwakabani nganayo imbuzi, nathi silethe nalo uxolo nganaso isilwane, sizoshweleza emagameni esasiwakhiphe noma umkhulu wayikhipha amagama ukuthi la ekhaya nganaso isilwane, nalaba bazomukela nabo uxolo ngeyabo imbuzi. Angeke kwenzeke ngey'nkukhu. Angeke kwenzeke ngey'nkukhu. Ikhona imicimbi ezokhona ukwenza ngey'nkukhu, ikhona imicimbi engeke zikhona ukwenza ngey'nkukhu. Abantu abadala balanda ngey'nkukhu, balandwa ngey'mbuzi. Futhi ayibi yodwa ngoba abantu basebenzisa le mbuzi ukumukela kuphela. Cha, kunembuzi yokuthi kumele idliwe enxiweni, kube nembuzi yokumamukela, kube nembuzi yesithebe. Iyaphoqa leya mbuzi kumele iyobulawa enxiweni, iyaphoqa ukubacela yokuba siphekelwe khona ekhaya lapha enxiweni ngoba kuseyikhaya kubona. Iyaphoqa leya mbuzi. Asingayiceli-ke izathu why kungabi inkukhu. Cha, zimbuzi nje ey'landa abantu abadala ey'wuphatha wonke lo msebenzi uzofika ekugcineni. Ngiyeza namanye amaphathi, ngiyeza namanye amavidiyo. Ngiyabonga ithuba.